UKhosi washayesa waphephetha amahora amabili wonke ohlelo lwingqayizivele ekhaya Jikelele. Hayibo sidla magalane ithebo phela ngisho into mina umshini oyishintshayo. Webantu besilisa Nkosi yami yazi ngiyezwa lapha kuthiwa legenda le inokunivusa lapha ngo12 ebusuku ithi awungixoxele wethebo uthi le ntombazana uyazi kodwa iyelandela wena kanjani? Sakumele manje uvuka uchaza into engapheli. Omunye nje kumele uthaza achaza ukuthi uzumeke kanjani izolo ungavalelisanga kimi. Hayi qhubekani. Kholosa. Hey. Kuthiwa umshini oshintshayo siyithebo. Why not? If not us, then who? In fact, where? Right mbukeli wami lingaqhuma kaloku sosele usazi into kubana xa kuqhuma kubasiwe kungabaswa kulanjiwe into ethi ke siniphekele ekhaya Jikelele wena qabi iviki senqentsu uphole apha ku heart kuba kuninzi esiniphathele kona wena simo semidlalo indwendwe eziqhafuqhafu ezawuqiniseka into kubana uyaxhobiseka wazi ngokusingqongileyo apha ekhaya ungagunqi ithi ncane remote yakho isendimlo ke ukholosa umadlongothi masiyichaye iqhuma eyanamhlanje. Pornographic. It's a legal website. Of children, naked children. It's a nudist website. Owagwetyela ukurhweba ngesonto kunye nomdlwenguli wabantwana Ekhaya unike izigwebo zobomi ezili-12. The multi-party pact is our best chance ever to defeat the ANC and keep the EFF out of power. Umholi we-Democratic Alliance uJohn Steenhuisen usephinde wanxusa amaqembu aphikisayo ukuba akhe umbimbi ukugudluza i-ANC emandleni okuphatha okhethweni. What's happening libitso la ka ke Thato Immaculate ngwanyana wa Mosotho ra o leboha hobane o dutse mona le rona Ekhaya Jikelele go tshwareletse bolo re o tshwaretse dipapadi weather ditaba ntho tsena na kaofela Monday to Friday. Danke os, thank you. Ekhaya olahlwe amaqala okudlengula izingane uphika uma ngentaba ukuthi wani ukubeza ngokocansi izingane kunalokho uthi wabe eyihlinzeka ngendawo yokufihla ikhanda. Lento labo eMkulukudi igwetshwe odili kajela abayi12 ngalesi senzo sayo sobulwane. Lo Mkulukudu ulahlwe amaqala ngamakhulu ayisi7 namashumi afaka phakathi ukudlwengula, ukuzama ukubulala, ukuqopha nokusabalalisa izingane zenza ucansi kanye nokushushumbisa abantu. Kanti ke ubethweswela amaqala kanye nowabe yibamba njengejaji uPaul Kennedy owagcina ngokuyibulala. Ekhaya utshele abeindaba ukuthi uphezulu kweinhlelo zokuphosela inselele lesisigwebo kwazise phela ukholwa ukuthi umsulwa kulokhu asolwa ngakho. Ijaji libe selivuma ukulalela isicelo sakhe emhlazi ngama-30 kuLwezi nonyaka. I find no substantial and compelling reasons why Kulindeleke kuba umbuso ubize amangqina amatsha ukuza kunika ubungqina kwityala lokubulala uSenzo Meyiwa namhlanje. Amadoda amahlanu asenkundleni ephakamileyo ePitoli ngezityholo zokubulala lomdlali webhola ekhatywayo. uMeyiwa wadutyulwa wabulawa kwikhaya likamama kaKelly Khumalo eFosloras kwimpuma yeRhawuti ngo-Oktoba kanyaka ka-2014. Izolo amapolisa amabini abamba umtyhola wesithathu ngo-2015 abizwe ukuba azokuthi thatha ubungqina ngethuba ephekwa esophulwa ngemibuzo ligqetha elingumangalelwa uCharles Mnisi. Ipolisa uMandla Masondo uxelele inkundla ukuba umpu owafunyanwa kwindlu kaMthobisi Mncube ngonyaka ka-2015 awunxulumananga netyala likaMeyiwa. uMasondo uthi uphanda ityala elahlukileyo elibandakanya uMncube. Uthi bambamba uMncube ekhayeni lakhe eCleveland kweyomDumba ngonyaka ka-2015. Namhlanje umbuso ulindeleke ukuthi wethule ubufakazi bamaminithi emhlangano yekomidi elikhipha amathende eThekwini ecaleni lokukhwabanisa nenkohlakalo elibhekene nowabe eyimeya yeTheku uZandile Gumede. Lizobe liqhubeka namhlanje enkantolo ephakeme eThekwini icala elibhekene noGumede nabangama-14 asolwa nabo.
Leli cala liyamene nethenda yeyigidi engama-300 zamarandi yabe ikhishelwe ukuqoqwa kwemfucuza eThekwini. Izolo ijaji uSharmaine Bolton likhwelela dilika kumshushiso wombuso ngokudembesela ukuqula leli cala. Kanti-ke abasolwa ababhekene nezinsolo zokushaya indiva imigudu efanele yokukhishwa kwamathenda ngenhloso yokuyihlomulisa bona nabasondelene nabo. Indoda eyabulala owayesakubanilelekazi lokuqala loMzantsi Afrika uMarika de Klerk unike ingqawule. uLuyanda Mboniswa uza kuphuma entolongweni ngomhla wama-30 kule nyanga iMeyo. uMboniswa uchithe iminyaka engama-20 entolongweni ukwafunyanwe enetyala lokuphanga kunye nokuqhekeza indlu ngeenjongo zokubulala. Ngonyaka ka-2001 uMboniswa waqhekeza indlu kaDe Klerk engaselwandle eDolphin Beach eThebliview nalapho wayesebenza njengonogada. Umholi we-Democratic Alliance uJohn Steenhuisen usenxusene ezinye izinhlangano zezombusazwe ukuba zisabele ikhwelo lokugudluza iANC emandleni okuphatha ziphinde futhi zinqinde nemizamo ye-EFF yokubusa izwe emva kokhetho likazwelonke lwangonyaka ozayo. The multi-party pact is our best chance ever to defeat the ANC and keep the EFF out of power. It is a chance that we dare not miss. Any party that chooses pettiness over the people to undermine the pact will be judged harshly in the light of history. Now is the time for us all to stand together and to rise to the occasion like never before. Umbutho iSantaco ithi ayinangcinga zokuqalisa uqhankqalazo okwangoku. Inkokheli bezichuba isikhwebu enhlanganisweni phezolo emva kokubanjwa kweeteksi ezili-14 sisixeko saseKapa ngempelaveki. At this moment, I don't think so. I think that is the last thing. That is our last resort. I don't think that is on the table at the moment, that we're going to go back to the strike. But if this impasse is not sorted out soon, then I don't know what's going to happen after that. We agreed on 3 issues or 3 points for impoundment. The agreement stipulates that you can only be impounded for unroadworthy vehicle, for operating without an operating license, and the third one was for the driver not having a license and a PDP. Asomashishini abasakhasayo basemlazi naseThekwini basanxunguphele kulandela ukusweleka kukasomashishini owaziwayo ongumnikazi wendawo yokuphumla ebizwa ngokuba yiYadini uJabulani Zama owaziwa ngelika MJ. Osomabhizinisi abancane emlazi bancoma iqhaza elibanjwe nguJabulani MJ Zama ngegalelo abenalo ekuvuleni amathuba emisebenzi. Into kakhulu emoyeni ukuhamba kwakhe busihlukumezekile. Uyabona maka oJuly handicap kwama Easter kuyini ubesipakisa imoto la ngo200 per car. You understand? Khona nje isikhathi singango for 2 years engake ngaphila ngaye nje mina. Umhleli wemicimbi uSandile Makhoba osebenze noZama ngaphezulu kweminyaka e10 uthi uZama bebambe iqhaza elikhulu ekuthuthukiseni amaciko endimeni kaqedisa izungu. Bebiza ingane zendawo aqashe zona, then bese kuthi every Tuesday akhipha amathambo ekseni for omama bendawo, because wathi akathanda ukunukelwa inyama yedwa, anukisela umakhelwane ngenyama bese egcinena ngandabana abanobhontshisi. Umndeni wakwaZama uthi umJ njengoba ebebizwa kanjalo ubebuye abe usizo emphakathini. Indlela abeyiyona kakhulukazi kumina ubengikhulisa kakhulu, ube umuntu ohlaze nami ngiyayisebenza, ubehlaze engiphusha ukuthi enza kanje wenze kanje. Umndeni uthi eYadini kuzovulwa ngemuva komncwabo. uZama ushiye emhlabeni unkosikazi nezingane ezine. Londe Radebe, SABC News, emlazi. Anga umoya wakhe angaphumla ngoxolo. Sihlabele Mgama Mukeli, imibutho yabasebenzi iNOM kunye neCOSATU ithi sasichasa isigqibo sokwahlula kwenkampani yombane uEskom ibe ngunxa-ntathu.
I-NUM ithi lolu hlelo lokuhlukaniswa kwe-Eskom luyindlela kahulumeni yokuqalisa ukudayisa lesi sikhungo ukuthi sibe yibhizinisi elizimele. Le nyunyana ithi lesi sinyathelo ngeke size sizale izithelo ezinhle nezosiza izakhamuzi zaseNingizimu Afrika. Our concern as the NUM is that unbundling is a first step towards privatization. And you know, as the NUM, we are against privatization because when you privatize, you, especially the energy system, you take the energy future of the country, you put it in private hands. ICOSATU yavumelana ne-NUM kulokhu ithi ukuhlukaniswa kwe-Eskom ngeke wasihlenga lesi sikhungo ey'kweletini esibhekene nazo ukungayenzi inzuzo efanele kanye nje nezinye iy'nkinga enazo mayelana nokukhiqizwa kukagesi. We do note that government is saying that Eskom will still remain wholly state-owned, and these three different companies will be owned by Eskom, they'll be solely owned by the state. But we do fear that looking at international experience, that this might just simply be the initial step towards it. Even if we accept government's assurances, Eskom is in a crisis not because it's one company. Eskom is in a crisis because of years of underinvestment in new generation capacity. Ngesonto ledlule uhulumeni uchithe imbono ethi ukuhlukaniswa kwe-Eskom ibe yinkampani ey'ntathu kusho ukuthi isizozimela maduze. Uthi lokhu kuyingxenye nje yohlelo lokuguqula lesi sikhungo ukuze sisebenze kangcono iminyaka ezayo. Uthi isimo se-Eskom njengamanje asinalo uzinzo futhi asikwazi ukubhekana kahle nezidingo zezakhamuzi. Ikomiti elibhekele ukulwa nobugebengu emphakathini i-CPF elokishini eMlazi selihlonze isigceme sakwa-Q njengenye yey'ndawo ey'haqwe ubugebengu. Ngempela sonto phela mbukeli kubulawa abantu abayisishiyagalombili kuleya ndawo. Iziteshi zamaphoyisa zaseMlazi naseNanda izona ezikhombise isibalo esiphezulu sokubulawa kwabantu phakathi kukaJanuwari noMashi kulonyaka. NgoJuni kwadutshulwa kwabulawa abantu abayisikhombisa ehostela laseMlazi eClipplands. Into sibuka lapha ka-Q manje ile ethi abantu bakhona kunenhlese yabantu abaphuma ngaphandle abeza ngaphakathi khona siyasola ukuthi ikhona lenhlese yama-drugs. Ngoba akugcini lapho uma ubona ithi bayehlile icrime khona kube kancane bese kulimaza umuzi ohlaba wodwa okhomba ukuthi khona into esuyibangwa. Amaphoyisa athi asaphenya ukuthi lezigameko zombili azihlobene yini. Information gathered so far suggests that the suspects were allegedly looking for the second victim but shot the first victim in a case of mistaken identity. The two victims were wearing similar clothes. It has not yet been established if the incident is in any way related to the shooting of 6 people in the same section on Friday night. Police investigations continue. Amaphoyisa athi sebehlonziwe abahlaseli abathathu okubalwa nomsolwa obefunelwa icala lokubulala. Uphenyo lamaphoyisa luphinde laveza ukuthi umsolwa ubekholelwa ukuthi izisulu bezinomazisi wakhe owalahleka ngesikhathi enza icala lokubulala ngaphambilini. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Right mbukeli we-Ekhaya Jikelele ngaphambi kokuba uphume uye naphi na qiniseka into yokubana urhabula ufince kuqikelelo lwemozulu.
Asikwamukele mbukeliwe Ekhaya Jikelele. Kanti-ke njengamanje sesingena kwezemidlalo, iSweden ibilolonga izolo ngaphambi komdlalo wayo owandulela owamanqamu neSpain emqhudelwaneni wendebe yomhlaba yeFIFA esigabeni sabesifazane eEden Park eAuckland. Kulamaqembu amane asesele kulomqhudelwano, iSweden iyona nomlando omuhle emva kokufinyelela emidlalweni emini eyandulela owamanqamu. Abadlali abaningi abakuleli qembu babe yingxenye yeqembu elafinyelela emidlalweni owandulela owamanqamu nyakenye womqhudelwano wama-Euro eEngland. Kusenjalo, umqeqeshi weSpain uthi iqembu lakhe ngaba likho kulesigaba salomqhudelwano ukuba abaphathi bebhola eSpain abamsekanga ngesikhathi kuqubuka ukuthuthuva eqenjini. Bueno, ya que preguntas por el pasado. Yathanda ukuchaza ukuthi umengameli wethu wangeseka ukusukela ngosuku lokuqala. Apoyo y el respaldo de nuestro presidente Luis Rubiales desde el primer día, sin eso pues umphathi webhola waseSpain wamseka uVilda ngesikhathi laxaza abadlali abasusuthuthuva eqenjini. iSweden kodwa ayibanga nasigameko endleleni yayo ukuthi ifinyelele kulesigaba salomqhudelwano. We don't really know what's going to happen because sometimes it's this high pressing that both Spain and we want to have, and if you succeeded in that part of the game, it transitions. It's going to be, and I think that's Spain's best side. They're good in keeping the ball. They're good in taking the ball from their own half to the penalty box. iAustralia izobhekana nompetha base-Europe England ngolesithathu komunye umdlalo owandulela owamanqamu. Owabe engumdlali eqenjini iTitans uDeval Brevis ufakiwe kuwo womabili amaqembu eProteas T20 International kanye ne-One Day International emidlalweni ewuchungechunge ezayo lapho phela bezobe bebhekene khona neAustralia. Start with Deval. For us for now he's going to be in the middle order. So certainly we've identified him as someone who would like to develop his finishing skills. Obviously he plays spin very well, so those guys are batting in that position. We know they're going to be exposed to the team's best spinners, and then we also wanted to add a little bit of firepower to the death phase of our batting, so we see him filling that role. Iqela lembaleki zeli lifunge ngelithi liza kubuya nembasa njengoko liye kukhuphiswano lwembaleki lehlabathi eBudapest eHungary. Olukhuphiswano ke liza kuqala ngomgqibelo kule mpelaveki sijonge kuyo. Inhlangano yabasubathi kuleli khiphi iqoqo labasubathi abangama-36 ukuthi baye ko-World Athletics Championships ka-2023 eHungary ngomsombuluko. Iqembu lakuleli labuya lilambatha amahlandla amabili kulo mqhudelwano eDoha naseMelika. Kanti kulonyaka lifuna ukuyolungisa lawo maphutha. I've been following our athletes, and they are in top form at this stage. I'm actually very excited to see what is going to happen in Budapest, and I know that they are going to do their best. Abazinze phesha kwelwandle uWayne van Niekerk no-Akani Simbini bangabanye abagaqela indondo kanti umsubathi uzakithi Nene onqobe isicoco se-Diamond League ngenyanga edlule ungomunye obhekwe ngabomvu. I've been competing with most of them in the circuits in Europe, so I've got their numbers. I know what to expect, and I feel like they know what they can expect from me as well. But I've got a few tricks up my sleeve, so we're just waiting to see how that obviously plans out, So I mean, for starters, I've got Wade that I need to worry about, fellow countryman, world record holder, So I feel like the fact that I can go ahead against him, I feel like I can challenge anyone in the world, to be quite honest. uFanike kanye noZembine bebengeyona ingxenye yeqembu elihambayo njengoba besezwenikazi Europe kanti bazoba kanye neqembu uma kuqala lo mqhudelwano. iChelsea isiqedile ukucikica isivumelwano nomdlali weBrighton uMoises Caicedo ngama-pounds ayi-100. iLiverpool yona ivumile ukucikica isivumelwano nalomdlali kodwa ke kwenzeke okungajwayelekile ngesikhathi lomdlali ehlwithwa yiChelsea ngesonto. Lomdlali wathengwa iBrighton ngama-pounds ayi-4,000 ngonyaka u-2021. Mbukeli-ke njengamanje sithiqu edolo siyabuya emva komzuzu.
Siphinde sikamukele mbukeli ekhaya Jikelele usahlezi nami unoxolo intokazi yasemantshalini yalapha ya kwaMwali. Ngisahlezi nawe uMadlongothi intombi eqhafuqhafu right bright. Eyaphi? Eyaphi? Ay agazi. Uyabona Nokanyezi. Ndingwaphi? Hayi ungibambile. Mbukela ngithi phela uyakhumbula ke eqala uhlelo ngo6 ukuthi ngikutshelile ukuthi ayeze ama trends. Phela ngiyazi ke ukuthi ke siwabheke ngabomvu. Phela ke lengosi iyona ke ekuthinta kwamancane ngoba uyafuna ukwazi ukuthi bathini abantu. Sixoxa ngama trends amabili ke kholosa #LockHimUp kanjalo ke no #banomunye #meyiwa ukhona naye make sijonge mbukeli into kubana zeziphi eziphala phambili kumakhasi onxibelelwano. Kwenzeka ntoni pha ku Lock Him Up? Ake namhlanje sitrenda ngodaba lophesheya kwezilwandle njengoba phela uprosecutor ethi kumele kukhishwe incwadi egunyaza ukuboshwa kwalowo owayengumengameli waseMelika uDonald Trump kanye nabanye asolwa nabo abayishumi. Phela khona wasana nawe mbukeli uTrump wakwabekwa icala lokuthi waguqula imiphumela yokhetho eminyakeni eyedlule. So ke hayi kuthiwa impela no kufuneka ukuthi ayithole eselapha ya eshushiswa ngokusho ke kamshushisi. Ake sibheke ukuthi abantu bathini lapha yana ke ku x.com. Ufik uthi lock him up. In fact uyabuza as Biden blows up America in real time. Itweet elandelayo iphuma kuBeth Rockefeller uthi yena I really don't think so. Two set of rules for the wealthy. Yabona usho yona lento ukuthi hayi angiboni mina kanjalo phela uyazi thi imithetho ayifani kwabahlwempu kanje kanjalo nabacebile. uAliket yena uthini Makholi? uAliket uthi thank you Fanny Wills, Shamos, Ruby Freeman, the entire Fulton Country DA's office, clerk of the court's office and everyone who made this possible. #LockHimUp. Ndiyabona into kubana uAliket uyayivuyela uthi ubulela bonke abantu abathe bayinxalenye ekufikeleleni kwesisigqibo. Kanti ke uphefumulile no David MCC_photography uthi Donald Trump just keeps on winning. What a great guy. Uwina kanjani ke mabethi ngophela bakuthiwa ka ejele uthilo he just keeps on winning. What a great guy. Shuthi nje uyayithandela shame uDonald Trump. Sihlabele mgama mbukeli sijonge enye itrend yesibini pha ku x.com ba ithini na siyafumanisa into kubana #Meyiwa uyatrenda kwakhona kusoloko kubaswa kwelacala likaMayiwa. Umbuso ke kulindeleke kuba ubize amangqina amatsha xa kuqhubeka ityala lokubulala uSenzo Meyiwa kwinkundla ephakamileyo ePitoli namhlanje. Mbukeli ke wena nawe mamtshali amadoda amahlanu asematyaleni okubulala lomdlali webhola ekhatywayo. Uyaqonda ukhumbule kaloku mbukeli into kubana wathi wadutyulwa wabulawa kwikhaya likaKelly Khumalo eFosloras kwimpuma yeRhawuti ngoOktobha kanyaka ka2014. Ngomvulo ke amapolisa amabini abamba omnye wabatyholwa ngonyaka ka2015 athe abizwa ukuba anike ubungqina. Ngethuba ke ephekwa ngemibuzo uMandla Masondo olipolisa uthe umpu owafunyanwa kwindlu kaMthobisi Mncube ngo2014 awunxulumananga netyala likaMeyiwa. Kanti ke abantu bethu ke baye baphefumla kumakhasi ka x.com asive ke babaphefumle besithini na uthini uNcweti? uNcweti uthi well I think from his position usesho ke ijudge the officer is not a ballistics expert, so in this instance as the state I would have raised an objection to the officer having to answer that question, but Baloyi did not. I could be wrong. Hayi uNcweti uthi kuba yena ube ummeli ukube bengiwummeli mina bengizothi yabo. Ithina ngitweet elandelayo Warren Musa uthi it seems like police just went with a plan to get people with known criminal history and hoped the public will easily accept that these people are used to doing crime in cabbies, so they likely are Senzo's killers. These accused rights were violated, they were framed. Uyatsho into kubana amapolisa nje ingathi aqhubeka nenhlelo ukufumanisa ukubana ababantu with people with known criminal history hoped the public will easily accept. Uyatsho into kubana amapolisa nje ingathi ayinethemba into kubana umphakathi ebeza umkwela into kubana ababantu benza ubundlobongela. So uyatsho into kubana kuyakhaneleka uba ingahle mhlawumbi ngabo ababulalo uSenzo.
Umphoza yona uthi if watched the Senzo Meyiwa documentary, they say the ballistic report match the Phosphorus incident. So let's wait for ballistic experts to give evidence, but clearly it matches the Phosphorus incident. Hey, abantu bonke ngempela bahlezi bacijisa indlebe phela abanye uyaziwe kholosa bayayibuza nje bacijisa indlebe ukuza ukuthi engabe uzogcina efikile yini uKheli Khumalo ukuthi azokwethula ubufakazi ngalolu daba. Ithuthi i-X yokugcina ithini? I-X yokugcina so ibizi X i-X kaloku x.com i-X yokugqibela iphendulwa kaloku nguye uThabiso Sithole uyathi into kubana biggest mistake these officers did upon arresting accused 3 was to go as far as to searching his room without any search warrant. They should have arrested him as soon as they spotted him along the road. Now it seems officers brought the firearm into his house. Luluvo ke lo muntu opha ku X uyathi into kubana yona mpazamo enkulu abayenzileyo kukuba babophe uaccused 3. Hayi ke mbukelisi wa bopha lapho ke ama tweets ethu noma ama X ethu aphuma lapha ku x.com besixoxisana kanye nawe beku #lockhim-up kanjalo ke no #Meyiwa baphefumulile ke abantu ke kanti ke sesifike ekugcineni kwama trends ethu anamhlanje mbukeli kodwa ke njengamanje soke sithi kushow moya kancane ngapha ngaseyitolo emva komsuzwana nje sobe sesibuyile futhi hlala phansi nethezeke ungalingi uthintele u remote. Sikamngele mbukeli ekhaya Jikelele. Abantu besifazane bayaqhubeka mbukeli nokudlondlabala emkhakheni eyahlukahlukene yempilo kanti ke bami noma ke kwezamabhizinisi bashayeke into ecokeme. Njengoba wazi ukuthi ke lapha ohlelweni ekhaya Jikelele sinengozi la sisuke ke sibheka khona indlela abantu abaphila ngayo nabathuthukisa ngayo impilo yabantu abasondelene nabo. Namhlanje ke lapha ohlelweni sinoNokhanya wakwaNgubo odabuka lexobo yena ukukhulisa inkomo mbukele ezimhlophe ezibizwa ngamaBrahman kanti ugabe ngolwazi olunzulu lokunakekelwa kwemfuyo. Brahman lady asikubingelele. Yebo sanibona njani sisaqala? Ngiyaphila sisi sithembe nawe ukuthi uyaphila. Hey Brahman lady awungitshela ngaleli igama. Okay igama lami nguBrahman lady ngoba ngifema ngiphuma lapha emabangeni aphakeme e-University of Zululand ngasebenzela amabhunu abefi amaBrahman amhlophe bekuthiwa amastadi amaBrahman ngafunda okuningi-ke kuthathing fila kwenziwa DNA ziregister inkomo zidayisa 100,000 ngagcine ngayibona lento ngiyithanda-ke nami ukuthi hey kanti iBrahman linemali engaka neBrahman ke siqisa lo-ke sengibuka ama-characteristics alo ukubekezela kwalo ukuba nothando imali vele iBrahman ayi ngase ngiyalithanda iBrahman ngase ngathi ayi sengazi kakhulu amaBrahman angivele ngibe uBrahman lady. Yey manje awungitshela weKhanyo ngoba iningi labantu besifazane nje lisaba kangaka imfuyo alisondeli kwakusondela nje enkomeni wena yini into yakwenza ke ekusondeze izilwaneni sengiyakubona ukuthi wabona iBrahman libiza imali wathi hey ngiyangena la kodwa nje ke ezilwaneni in general ngoba phela abantu abaningi besifazane bayesaba. Ngingasho ukuthi indlela engikhuliswe ngayo ngikhulisa ugogo kulezi zinto zaka agriculture etshala efuye izinkukhu kunanembuzi ebezikhona zingane so lokho ngasho ukuthi okunye kwangenza ukuthi ngigcine sengena kulomkhakha wemfuyo nanokuthi ngoba ngikhulile namhlanje ngondliwa ugogo ukudla engikutholile ukudla beqhamuka emhlabathini besifuye nanembuzi bese nenkomo esikhathi sisenga so yikho lokho kwagcina kungenza ukuthi ke ngithande ifarming ngangokuthi ngisho ngesikoleni ngangithi uma ngihamba endleleni manje ngahlangana nenkomo ngiyifuke ngize ngidwebe ilento nje ikumina. Ngathi mase ngisengiqala ngisebenza kwimfuyo ezingeke ngikwazi ukuthi mayisencane ngiyele ngiyibrasha zize zibe ndala ukuthi inkunzi isindala kodwa sengikwazi ukuyibrasha. Hey ngiyabona lapha kuma kuyivideo lesibukayo sinababukeli ngiyabona amaBrahman amaningi kangaka manje nje awungixoxele unamaBrahman amangakanani? Hayi maningi kakhulu amaBrahman lawa more than 500 amaBrahman. Hayi cha uyasebenza noKhanya. More than 500 yes. Hayi cha uyasebenza ntokazi. Siyezwa ke ukuthi ke phela yize noma kufundi animal science kodwa kuthiwa hayi ivorce awulishayi nomhlolo. Yes njengamanje sesine abattoir as well as i-butchery so siyajubula lapha esilaheni ihlala inyama lapha kumathila bese ihamba iyo process lapha phezulu bese sikhiqiza ke ibravo silangempela iquality inkunzi malanga. Hawu so ufika ukhulise amaBrahman uphinde futhi ezinye inkomo futhi uphinde ube nento esasilaha kanje ngoba phela nenyama kuthi uyayidayisa.
yebo nenyama ngiyayidayisa angithi phela inkomo kwesinye isikhathi uma uyifuyile umfuyi kunezinye thina ka breeding uma kuyisebenzisa ukuthi zizale so lezo nkomo lezo ezikanjalo sibe sesiyithatha ke siyibeke eceleni siyikhulise siyifuye siyifise angithi leso stage ukuthi sesingalungela ukuthi kube lapha emadeleni. Manje ngiyabona nokukhanya kumnandi, it's all good and well manje mase sixoxa sesibona ke ukuphumelela kwakho namaBrahman wakho kodwa nje akusitshele mhlambe ngeyingqinamba othe wahlangana nazo kulomkhakha okudayiswa kwenyama kanye nje nokuba namaplazi kakhulumazi njengomuntu wesifazane. Mina ngiyazi ukuthi hey i-challenge ngebusiness lokudla nje nenyama i-risk enkulu kakhulu ye-spoilage noma ukumosheka kokudla noma ukumosheka kwenyama uyithola usuhlezi nestock mhlawumbe uma usaqala eqaleni uthola ukuthi abantu abakazi ngebusiness lakho kugcine sekubola inyama sekubola nezinto wena iziphi ingqinamba othe wabhekana nazo ikakhulukazi ngesikhathi usaqala? Into esibhekana nayo njengamanje siyabona la eSouth Africa sinenkinga ye-load so thina baba business ngibala ngisho abeyinkukhu sigcina siba neloss ngoba neyinkukhu ifuna ugesi so sokuthola ukuthi sithenge la ma-generator lawa amakhulu la ma-generator adla udizili so igcina i-production i-affecteka ngoba phela wena ususebenzela udizili njengamanje angithi awukwazi ukunikeza i-customer inyama ebolile. Yena inkinga nje esibhekene naye ngifuna ukuthi uhulumeni angenelele ayilungise nanamaplazi ke njengamanje into engibhekana nazo kunabantu abafuna ukuthi ngibatraine abantu abafuna ukuthi ngibasize manje angikwazi ukubasiza kunamaplazi njengamanje la eSouth Africa ahleli angasebenzi njengamanje amanye asezamila ngisho amahlathi awasebenzi kodwa angaphansi kwahulumeni uhulumeni ngifuna ukuthi angenelele athathe lamaplazi awanike intsha athathe lamaplaza akhande indawo zokuqeqesha intsha ephuma ema-university ikwazi ukuyimela ngoba njengamanje umsebenzi awukho la eSouth Africa. Uma usakhuluma ngeplazi kanye namaplazi akhona kahulumeni kodwa angasebenzi ngiyazi ukuthi wena uneplazi lakho lapha hey udeda ngendlale wendawo laphana eDanda ukusixoxele ngayo. Ya lamaplazi lawa asedande nami angiwathole kanzima ngisiza umphakathi wasedande ubona ngendlela engisebenza ngawo base bayasho ukuthi Brahman lady ngoba uyawuthanda lo msebenzi wakho thatha na amaplazi wasebenzisa so lamaplazi lawa njengamanje ngisafuna nohulumeni angilekelele ngithola uxhaso ngoba ngifuna ukuthi la amaplazi asebenzande kube yi-training center engizokwazi ukuqeqesha kakhulukazi abantu besifazane ngoba manje abanye abantu besifazane bacindezeleka abanye bagcina sebedayisa ngemizimba ukuze bekwazi ukuyiphilisa ngifuna la amaplazi asedande ukuthi ngikwazi ukubaqeqesha kube yilapho abathola khona ulwazi bese beyaphuma ngaphandle behambe bayozimela. Manje wena okukhanya uqashe nje abantu abangaki eplazini lakho futhi usuneminyaka emingaki ulenza sengibuziswa ukuthi ngoba sengiyacabanga mangabe uthi uma ngabe kungathiwa kutholakala lamaplaza angasebenza avuleleke ukwazi ukuba ne-training center ukuthi kungavuleleka amathuba amangakanani kubantu besifazane kakhulukazi. Njengamanje abanye ngibaqeqeshayo ngine-office engalivula empangeni elapho engiqeqesha khona abafuyi umfuyi ngihlale naye phansi uma ufuna ukuqala le business ebese ngameluleki labantu laba enginabo sebe-modern shift yebo amanye ama-students ajwayele ukufika ngama-weekend bezobuka umsebenzi wami engiwenza asebe-modern 20 ithi beqeqeshekile asebenolwazi abanye sebefuna ngisho ukusebenza manje angikwazi ukubasiza njengamanje kusakuningi engisafuna oba ngisho ukuthi la 800 wama-hectares asedande singenzeka into eyinkulu kabi singakhanda ifidi lothi singakhanda ibhusha naphakathi sikhande silahle kucabe sikhiqize ifidi ezabantu besifazane. Manje nokukhanya uma ngabe mhlawumbe kukhona umbukelo sekhaya ofisa naye ukungena lapha noma alokhu ekulandelela ke mhlawumbe uyogcina lifezekile lelo phupho lakho lokuthola lawo maplaza uvula i-training center bangakuthola lapha abantu bangaxhumana nguphi abantu ukuze bakwazi nokubuza nemibuzo? Abantu bengangithola ku-cellphone number yami u-078 73 260 ungene ku-TikTok babheka uBrahman lady naku-Facebook babuke ngoba ngiyafaka imisebenzi yami engiyenzayo yosuku babheka uBrahman lady trading bazongithola lapho abantu abangidingayo. Ngisacela ungiphindele inombolo yakho okugcina sisinokukhanya 078 73 yes 260 19. Hawu sibonga kakhulu ke sisi unokukhanya Ngubo ngesikhathi sakho sikufisele nje konke okuhle engathi kungakhanya konke bakithi ngoba ngiyazi ukuthi mangakhanya konke uzosifeza lesi sifiso sakho sokuthi ke uvule i-training center ukwazi ukuthi usize nabanye abantu besifazana ukuthi nabo basukume bakwazi ukuyimela nje ube nosuku oluhle. Ngiyabonga nibe nosuku oluhle ngiyabonga kakhulu. Siyabonga ke nokukhanya mbukeli lowo besikhuluma ke nokukhanya unokukhanya ke bambiza wakwaNgubi sibongo bambiza ngoBrahman lady ngoba ke uneplaza lapha ukhulisa amaBrahman adayisa amaBrahman uyasho ke mbukeli ukuthi mangabe ufisa ukuthi uxhumane naye ungamshayela inombolo ethi 078 732619 078 732619 okwamanje ke mbula sithi nje ke qu 8 siyabuya emva komzuzwana.
sesifike esiphethweni ke sohlelo lethu sibonga kakhulu ngokuthi nihlanganyele kanye nathi sonibona kusasa ngesikhathi esifanayo. Kamnandi mawethu. Msale kahle.